Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNzibande uyakubingelela ndlalifa izulu noma ikuphi lapho ukhona. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siphuma kwimpela sonto besihambile sisenquthu. Angizange-ke ngisho, ngangishilo ukuthi kunendawo engeke ngisho uma ngiya kuzona. Number 1, bekuyisonto. Uma kuyisonto siyazi ukuthi asiwashiye ama-branches ethu sivakashela amanye ama-branch. Okwesibili, bakhonzela esikoleni iklasi lincane. So-ke uma bekhonzela esikoleni kuyinkonzo yangesonto, abesingekho isidingo sokuthi kuze koqashwe itende, kubekwe itende ngabantu esingabazi ukuthi bezoba ngakanani. So nikwazi nje-ke nikufunde lokho ukuthi mangithule liphela isonto ngingasho ukuthi ngiyaphi, kusho ukuthi la ngiyakhona ayi akulunganga. Kulungele thina nje sibambalwa esizobe sikhona. Noma mangithule ngingasho mhlawumbe kusho ukuthi ngise-Richards Bay ekhaya, kodwa manje ngeke wazi ukuthi ngikuphi. Kodwa nje mangithule hayi wobona nawe ukuthi inkukhu mayiwusola umqhakazo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siphatheke kahle kakhulu enquthu, kwaba mnandi. Bebememile-ke nokho, bafika abazalwane baba bebebamemile, sajabula sathokoza, bebebaningi ngaphezu kokujwayelekile. Phela futhi nama-branch mabili enquthu, khona esemfongomfongo bese kuba khona esemhlangeni. So nalena-ke esemfongomfongo ibithuthile ezemhlangeni, ngoba besihlanganyela emhlangeni lapho ubaba umfundisi uKhoza ekhona. Bese kuthi emfongomfongo kukhona umvangeli ubaba uKhanyile. So nabo-ke bebengapha sihlangene emfongomfongo, uxolo sihlangene emhlangeni, hhayi emfongomfongo. Ukuthi leli gama leli nawe uyalizwa nje, hhayi asilishiyeke igama. Amagama wethiwa yithina, ethiwa abantu abaphiwe ukwetha amagama. Ukuthi kwaba imfongomfongo ngoba kwenze njani, hhayi asazi. Kodwa-ke sikubongayo ngemfongomfongo, isiza sesikhona esesisinikiwe. Kodwa ngenxa yomsebenzi omningi ongibhekile angazi ngiyobakhela nini. Kodwa-ke isiza sesikhona, kufanele sibiwe. Njengazo zonke iy'ndawo, uma isiza sesisinikeziwe sifanele ukuthi sisibiye. Lokho-ke kusemqoka noma ngabe ikuphi, futhi noma ngabe imali ayikho yokwakha, kodwa yokubiya ngokuguqa nje ngikhale uNkulunkulu uzonginika sibiyeni iy'ndawo bafowethu uNkulunkulu asesinikeze zona. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Ngithumelile-ke laphaya inote ebishintsha idate engangiyikhulumile. Kune-date engangiyikhulumile kanti i-date isi-wrong, isiyashayisana nezinto ezifaneleyo. Ngiyaxolisa kakhulu. I-date yenkonzo yabefundisi iyona leshintshile. I-date yenkonzo yabefundisi izoqala mhla ka-30 September ngoLwesibili, iphele mhla ka-2 ku-October ngoLwesine inkonzo yabefundisi. Memani-ke abefundisi bafowethu, manibamema nibachazele nje kahle konke iqiniso ukuthi siseyibandla elisha elingakafiki naku-21 years. Kodwa-ke sesikwazi ukuba ney'nkonzo zabefundisi basentabeni nabangebona basentabeni, okungelula okungajwayelekile. Isemina, ukubize kanjalo ukuthi isemina, noma usukubeka nje ngqo iy'nkonzo zabefundisi. Abanye abefundisi abafuni ukushunyayezwa, abafuni ukushunyayezwa. So isemina-ke yabefundisi ukuthi bazovuseleleka mhla ka-30 September uLwesibili, mhla ka-1 October uLwesithathu, ziphume mhla ka-2 ngoLwesine. I-date ebekade ngishilo ibisesontweni lesibili, ngakho isishintshile. Ngicabanga ukuthi lokho kusemqoka ukufake ngikusho njengamanje. Zikhona-ke iy'nkonzo zithule zithe sabalala nakuyo le nyanga, kodwa ezinye zazo kufanele singazimemezeli ekhaya lezwi, singazimemezeli la ngoba izimo zabo zinzima kakhulu. Iphutha engibona ukuthi kufanele ngililungise elokuthi kufanele iy'nkonzo ngizimemezele makuqala unyaka.
Maqala unyaka kokwenza ukuthi laba bangenazo iy'ndawo balungiselele emahholo, ngoba njengamanje mangaphazame ngibatshele mhlambe 3 weeks ago, 4 weeks ago amahholo kade ebhukhiwe. So asikaze sizame nokuzama. So sengiyalibona iphutha engilenzayo, kufanele mhlambe ngoJanuwari noma ngoFebruwari ngimemezele zonke inkonzo zonyaka. Bese-ke laba bazaziyo ukuthi abanandawo sebeyongithinta silungise indaba yehholo, balungiselwa abantu ehholo. Asikwazi ukulimitha abazalwane abathanda ukuhamba, abanawo amaminzi okuhamba befuna ukuzivakashela emabhrentshini ahlukene, bese sicasha ngokuthi indawo incane. Ku-wrong lokho kakhulu. Iphutha lami-ke ngiyalemukela, ngiyalithwala, ngiyacela ningixolele. Sizozama-ke ngokudinwa inkosi sisaphilile uma uJesu engakabuyi, sishayele uJanuwari ukuthi-ke iprogram yonyaka ngiyisho yonke, iprogram yonyaka. Kodwa engizoyisho ile, iprogram yey'nkonzo ezinkulu. Njengoba besinenkonzo eziwu-5 ezinkulu, njalo ngonyaka sekukhoneka 6 yamadoda. So iyona engizoyisho. Le yama-branch ngisazoqhubeka ngisho sekuseduze, ngoba khona izimo eziphoqayo ukuthi ibranch ethize yahlehlisa noma ibranch ethize kufanele isondezwe. Ngoba njengamanje ngizama ukuyichaza into engiyishoyo, ibranch yaseMafakatini bibhukhelwe kabili ngoba sasicabanga ukuthi indlu izovulwa ngaleya date kanti sizovulwa ngale date. So kufanele sicishe-ke leyo date. Ngisalindile-ke khona ngibaphe yona leyo date, ngabapha ngilindile ukuthi bangiphendule basho ukuthi size yini. Uma bengaphenduli-ke ngeke phela ngiye abantu bengangimemile, kusho ukuthi sizoba sekhaya. Ekhaya bangidinga nabo kakhulu. Ngabona ukuthi bajabula kanjani masingahambile, bajabuliswe kwey'ngane ey'ncane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu osenza sizwane, sithandane, sibambane. So-ke ngisabalindile-ke nabo. Ngicabanga ukuthi ngoba bazumekile, idate yabo ngempela ibingonyaka ozayo kuFebruwari. Ngase ngibuka ukuthi ngoba nakhu ngeke siye kabili eMafakatini, sesiya kulokhu indlu sizovulwa manje, noma ibhamshele binjalo angisakhumbuli, ningixolele. Kodwa kulaba ababili abavule indlu khona esibaphuthumisile sasheshe sayivula idate leya kanti bekunenye idate sefanele ngipha abanye, ngoba akufanele ngiye kabili ngonyaka endaweni eyodwa. So isixazululo-ke engake ngakhuluma ngaso engikholwa ukuthi sizosisiza yiso lesi sokuthi sibe namahholo noma sisebenzise amahholo, singabe sisebenzisa izindlu. Likhulile ibandla manje, abazalwane bayathanda ukutravela, bayathanda ukufika. Ngikholwa ukuthi nani niyathanda ukufikelwa abazalwane, nani niyathanda sekuqhamuka leliya kwaya leliya branch lizocula nathi la nalela naleliya. So uma kunjalo-ke kuyacaca kufanele siphume ezindlini zokukhonza, siphume emaklasini. Uma kuzoba uNsibande siqashe amahholo. So lezi nkonzo eziwu-5-ke ngicabanga ukuthi izona engizozimemezela, bese kuthi mase siqala indaba yamahholo nawo futhi kufuneka ngisheshe ngisho ukuze alungiswe. So groupa-ke ama-branch ukuthi la kule hholo endaweni ethile sicela ibranch ethile nethile nethile uma ithanda, ngoba akekho ophoqiwe. Kodwa mase sike sayibala sayifaka ukuthi khona lapho, ayokwazi ukuthi ngeke sisafika kuyona. Ngeke sisafika kuyona ngoba siyibalile thina ukuthi izokwazi ukufika lapha. So-ke ngicela sibambisane-ke kulokho, ngoba sozama ukwakhava onke ama-branch. Ngitheni awu-28. So awu-28 kusho ukuthi ngisho ngingazama amabili ngonyaka wazunela ngohamba u-24 usale omunye u-4. So sesifikile-ke isikhathi sokuthi sibanelise abantu ngokuthi siye emahholo. Ngiyambonga kuNkulunkulu, sengichazile, ngicabanga ukuthi kuzwakele. Asidluleke la siye enkonzweni yethu yosuku. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Angazi-ke wena ongambuki uYouTube, ngena kuYouTube umbone leli khehla ukuthi lihleka kanjani njengoba lithi uJesu Kristu inkosi. Ngena kuYouTube uzolibona, liyahleka,
lijabule. Kumnandi ukuba kuJesu, kumnandi ukuba senkosini uJesu. So-ke uhlala nje ujabule, uhleka, kumnandi. Ngiyacela ukuthi sikhuleke siye ezweni lenkosi. Nisubscribe-ke maningena ku-YouTube, ngiyanicela. Ake nisubscribe-eni bakithi, subscribe-ani ningene ku-YouTube. Manifuna ukubona nje ubuso baleli khehle seliguge kangaka. Siyambonga uNkulunkulu, asiguqe sikhuleke. Babe egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngokusithanda kwakho nokuthi sihlangane kuyo lenkundla, umphefumulo usahlangene nenyama. Singathanda kakhulu Nkosi ukuza kuwena ekhaya ezulwini, kodwa uma wena usasibona isidingo sethu kulomhlaba, siyacela siqhubeke Nkosi, siphile kulomhlaba, kungabe ukuphila kuphela, kodwa sikusebenzele, siyenze intando yakho. Namanje-ke Moya Oyingcwele, sicela ube kanye nathi kule nkonzo, ukukhuluma, uzambule. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa, bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzolweni zonke. Sikhuluma-ke ngoMathewu chapter 5. Mathewu chapter 5 verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Sikhuluma ngani? Ngabantu abalamulayo okuyothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Saseke sidlulela lapha phambili kuHezekeli chapter 22, sikhuluma ngokubiya. Khona isibongo esithi bona babiya ngenkomo, amanye amadoda ebiya ngamahlahla. Hayike, angisazi mina, uyasazi wena. Hezekeli chapter 22 verse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha angimfumananga. Sengisho kaningi ngathi yadabukisa leyo nto. uNkulunkulu esidalele siba ngaka emhlabeni, siba nengangaka. Ufuna abantu abazoma esikhaleni, kodwa bona abafumaneki. Akusho ukuthi akabaplananga, futhi akusho ukuthi akabazi. Uyabazi, bakhona, ubadalela inkazimulo yakhe. Bona abayifunde inkazimulo, bona babambelele kuSathane. Wafuna kumuntu phakathi kwethu ukuba zoma esikhaleni, kodwa akamfumananga. Yayo lento engikhalisayo, ngakhala nangesonto elidlule ngomqinqozweni yangoMgqibelo, ngakhala ngikhuleka. Lo mkhuleko kade ngiwulalela manje ngingakangeni kule nkonzo, wangithinta lo mkhuleko. Ngiyawubona ukuthi unegama lo mkhuleko. Kuvuka uJohn chapter 17, lapho lithi uJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Lo umkhuleko ngizikhulekela mina, ngikhulekela intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngikhulekela nekhaya lezwi, ngikhulekela nabefundisi. uNkulunkulu evuma, ngizowu-editha, ngiwuthathe, ngiwuqoqe, ngiwubeke. Uyangithinta kakhulu lo mkhuleko, uyangithinta kakhulu. Kwangathi ngawuphinde. Ngiyazi uNkulunkulu uzwile, kodwa ngiwuphinde nje ukuze lokho ewuzwa asenzele sicelile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Busisiwe imkhuleko egezwa ngeinyembezi. Lithi izwi lenkosi, bizana abesifazane abakhihla isililo ukuze amehlo ethu amukuleke inyembezi. Busisiwe umuntu omkhuleko yakhe igcwele inyembezi, ngoba lezo nyembezi, lithi izwi lenkosi, ingelosi ziyayiqoqa zifake egabheni, ziyobekwe altare. Yizo lezo nyembezi eziyothululwa
kule minyaka ewu7 yokuhlupheka ibandla selihlwithiwe sekuhlushwa abantu iyo leyo mkhuleko yobe injengempepho ishisa injengempepho iletha ubuhlungu ezweni imkhuleko yenyembezi zabazalwane. Hayike siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngevangeli asinikeze lona eliphilayo. Bayazama ukuligxeka nokulihlaba bayehluleka. Inkinga yabo nje ukuthi ababondi indlela abazilandela yona. Hayike sesifikile lapho ke sadina khona ngomgqibelo Isaiah 64 verse 7. Kwakungekho owalibiza igama lakho owazivusela ukubambelela kuwe. Sikhulumele kakhulu ngaleyo nto ukuthi kubuhlungu ukuthi angabikho umuntu obiza igama lenkosi yethu uJesu Kristu azivusele ukubambelela. Sithola umsebenzi omusha waleli gama elithi uJesu Kristu inkosi ukuthi uma ulibiza livusa wena ukuthi ubambelele kuyena. Ngeke umthole umuntu olibizayo leli gama engabambelele kuJesu. Kodwa ongalibizi luzophola uthando. Ibuye inkosi yamakhosi izolanda ibandla ikuthola upholile uthola ubanda ngoba ubalekela leli gama elivusa ukubambelela kuye. Angiphinde Isaiah 64 verse 7. Kwake ungekho walibiza igama lakho owazivusela ukubambelela kuwe. Ayasizivuseleni bafowethu ukubambelela kuwe. Libize leli gama kumnyama kubomvu, libize leli gama ulele uvukile uthi nje uJesu Kristu inkosi. Uphinde futhi uJesu Kristu inkosi. Akwanele ungakasho kathathu uJesu Kristu inkosi. Mawusho njalo uzivusela ukubambelela kuye. Hayi siyambonga thina uNkulunkulu. Sinikeze zonke izikhali zila izweni lakhe ukuthi nje zidinga ukuthi indoda ekhulekayo bese ziyambulwa. Zidinga indoda eguqayo bese ziyambulwa. Sathi sasiliphatha iBhayibheli. Khona ngathi siyaqala ukuliphatha. Indaba na ngoba sihlala kuye namazwi akhe ahlala kithi. Ubheka uIsaiah 59 verse 16 lithi wayengekho ommelayo. uJesu ufuna ukumelwa. Ufuna ukumelwa. Angithi yena umoya. Sezidlulile isikhathi sokuthi abe inyama. Thina sisenyameni simele ukummela. Kodwa ukuze ummele kahle vumela umoya ongcwele angene kuwe. Vumela umoya ongcwele akucontrole. Ngoba you can only stand for him once the Holy Spirit is in you. So umoya ongcwele uyena ozokwenza ukwazi ukummela. Uthi Isaiah 59 verse 16 wabona ukuthi akukho umuntu wamangala ukuthi wayengekho ommelayo. There was no one to intervene. Bayamdelela uJesu, bayamdelela uNkulunkulu Baba, bazikhulumela yonke into abayithandayo ngaye. Nawe uthule, awumvikeli, awummeli. Hawu kodwa bakithi icacile nje uthi uJesu onamahloni ngaye phambi kwabantu nawe uyoba namahloni ngaye phambi kweingelosi zikaBaba. Ungabi namahloni ngaye nangezwi lakhe. Ngakho eTexini bamngcofa. Bakhuluma bonke abakuthandayo. Kodwa uthule wena. Uyalazi iqiniso, usekhaya lezwi. Angcofe uJesu wakho ukhona ungakwazi ukummela. Hayisivumele leso sono uma wake wakwenza. Unesono impela. Uma wake wakwenza hayi khala kuNkulunkulu wonile. Siyamela uJesu. Sizommela ngomsa kaNkulunkulu kuze kube sekufeni. Ekufeni komzimba. Hayi kukamoya. Sizommela uNkulunkulu wethu. Noma ngabe bathini, noma bebefuna ukusibulala, noma basikhomba ngezibhamu, noma ngabe basithuka ngeenhlamba, noma ngabe basibiza ngani abafisa ukusibiza ngayo, but sizoyimela inkosi yethu ngoba manje yona iwumoya. Uma izimela yona abayiboni. So idinga umzimba wami nowakho ukuze ikwazi ukuthi izimele through thina. Asimmeleni ke. Uthi wabona ukuthi akukho umuntu wamangala ukuthi wayengekho ommelayo. Hayi ngeke bafowethu, ngeke.
Ngiyakhumbula ngomgqibelo sakhuluma ngokuthi singama-ambassadors asezulwini, singama-ambassadors kaNkulunkulu Baba, singama-ambassadors kaNkulunkulu Indodana uJesu Kristu, singama-ambassadors kaMoya Ongcwele. So asikho isikhathi ofuna sitholakale ngaso sisehlazweni, asikho isikhathi ofuna sitholakale ngaso sivule ithuba lokuthi izitha zalaba bobathathu zibahlambalaze. Iphutha elikhulu kabi futhi kungaba khona umuntu ohlambalaza uMoya Ongcwele ngami ngoba ngonile. Kulungile amhlambalaze ngami ngoba ngiseqinisweni. Usho njalo uJesu. Nibusisiwe nxa benithuka bekhuluma konke okubi ngani ngenxa yegama lami. Hhayi-ke sibusisiwe masinjalo. Kodwa hhayi ukuthi uthola ukuthi liyahlambalaza igama likaNkulunkulu. Ucabange thuba ubunsi banje usemithisile. Hawu amagama angaka. Hawu. Ngisaba nokwakhipha kodwa sengiwakhiphile. Uyayibona lo nto le, ungathini wena ungalimala kangakanani enhlizweni yakho? Ungaphinde uthembe ukuthi ukholwa khona. So pho wena ukwenzelani? Umhlazelani uNkulunkulu wethu? Umhlazelani uJesu Kristu? Uphendulelani lo muntu kabi? Umthukelani lo muntu omthukile? Ulibambeleni igqubu lalo muntu? Yena lo mhlebile umhlebeleni? Ungumntwana kaNkulunkulu osekhaya lezwi, owazi zonke izinto, sifunda usuku nosuku. Ungayenza kanjani leyo nto? Hayi bafowethu ngeke. Imagine njengami njengoba ngisho nje ukuthi ungathini? Yabona ukuthi ungadumala ungalimala kanjani? uJesu yena ulimala kanjani? Simphika, simhlambalaza usuku nosuku. Ulimala kanjani uJesu? Hayi bafowethu, ake sibuke lento, ake siyibuke silungise. Wonke umuntu aphile ubungcwele, ahambe ngobungcwele. Kungabi nendaba ukuthi abantu bathini. Abantu bohlale bekhuluma phela abantu. Kukhona abantu abadalelwe ukuzosilinga, ukuze ukukholwa kwethu kuqine. Hayi angazi noma ungizwile. Ungizwile kodwa? Khona abantu abadalelwe ukuzosilinga. Bathi masibesilingile bese kuyaqina ukukholwa kwethu, sigijime siyongena ezulwini. Manje-ke ngeke baphele abantu abasilingayo, ngeke baphele abantu abasikhuluma kabi. Noma ngabe bakhuluma into enhle noma bakhuluma into embi, noma bakhuluma iqiniso noma amanga. Yazi inkinga yabantu ikuphi? Inkinga yabantu ila. Bayathanda ukukubamba ngezolo lakho ungakasindiswa, ngisho ususindisiwe. Bayathanda nje ukuthi bakubambe ngezolo lakho, bengawazi umhlangano wakho noNkulunkulu ukuthi nitheni, nixoxeni. Inkinga ke bayobona sekuphambi kwesihlalo sokwahlulelwa, sekungasekho ukujika, sekukubabaza, hawu kanti ngangi-wrong, hawu kanti vele kuthiwe nanti ichibi lomlilo elenzelwe usathane nengilosi zakhe. Wena kuthandile ukuthi uyohlala nabo emlilweni ushone khona. Yeka ukugxeka, yeka ukukhuluma kabi, yeka ukuhlulela. Ngihlale ngikhuluma ngendaba yeselelesi. Iselelesi uma uyibuka lezi phambano zaziwushiyile umhlabathi. Yazaziwushiyile umhlabathi lezi phambano. Zaziphakeme. Okungukuthi inkulumo yeNkosi uJesu nenkulumo yezelelesi, abantu ababemphansi could hardly hear them. Ababemphansi angiyabayeka basesixukwini, ngisho mina babela enyaweni zakhe bekhala. OMaria Magdalena noMaria unina kaJesu nabanye nabafundi. Yabona labo bantu bayazizwa kancane ingxoxo ezazixoxwa lapha. So uma kunjalo-ke pho uhlulalelani umuntu ngezolo lakhe ongalazi? Yazi ukuthi umuntu ebambe imoto, hijacker, ebulala abantu, abese zodutshulwa iphoyisa, ungakaphumi umphefumulo, uyazi ukuthi 2 seconds wanele ukuthi athathe umuntu. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyaxolisa Nkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uphuma umphefumulo. Uyazi lo muntu usezulwini umvumile uJesu ukuthi uyinkosi. Hayi mina ngazi uyangizwa yini.
basela abantu bathi sifile isigebengu, basela abantu bayamngcwaba uqhuma ibhamu iy'moto y'shaya idudla. Kufika ama-BM ama-3 series la amadala ashaya idudla aze ahambe ngamavili amabili ohlangothi olulodwa, kanti umuntu uphumule ezulwini. Awuwazi umkhuleka ukhuleke before umphefumulo uphume. Ubani othe moshayo isibhamu uphuma there and then umphefumulo? Ubani osho njalo? Makukhala isibhamu ishock engena kuwena ulale phansi uphelelwa amandla. 5 maybe even 10 seconds uphefumulo awukakaphumi, ubona yonke into eyenzakalayo but amandla unawo. Wanele lo 10 seconds ukuthi uthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Yisho nawe kanye nami uJesu Kristu inkosi. Phuma umphefumulo ungene ezulwini wembathe ezimhlophe. Phela nje umqhele ngeke uthole ngoba izulu awulisebenzelanga. Bakumangalela emhlabeni bakhuluma konke ukungcola nokonakala ngegama lakho. Isazomangala uthi uyafika ezulwini olindele ukumthola ungamtholi. Uma kuthi awudalelwanga izulu uthi uyafika esihogweni, ufika uthola obungabalindela. Hawu, umfundisi ubani ola wayishumayela kangaka, hawu wayikhipha amadimoni. Uthi uJesu akubona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wezulu. Ngakho-ke bafowethu, owenza intando kaNkulunkulu, asenzeni intando kaNkulunkulu. Yikho ngithe ukulula kancane ukukhuluma namhlanje, ngoba ngikhulume kakhulu indaba ekuqaleni ezakhayo ayitha zakhe ezikhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu, ngizikhulume kakhulu kwaze kwaphela u10 minutes. So njengamanje-ke ngikhava at least lo 15 minutes ngaphezulu, okungenani nenkonzo ayibo 15 minutes kuya phezulu. Hayike nokho njengoba zithi 27 seconds futhi u15 minutes senguthathile emva kwengxoxo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, sengizoyigoqa inkonzo yami la, kodwa kufanele sikwazi ukuthi uNkulunkulu noma inkosi yethu uJesu Kristu ifuna umuntu ezommela. Uyamdinga umuntu ozommela, uyamdinga umuntu ozobiza igama lakhe, ngoba kwenzeka izinto leli gama likhulu kunelezi ngelosi, liyifa. Libize nawe uzosindiswa. Balibize abasendulo basindiswa. Asilibizeni bafowethu sizosindiswa. Ngiyanithanda nonke emakhaya, ake siguqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, sisondela kuwena nangaso lesi sikhathi, siyakudumisa, siyabonga ngale nkonzo. Ngiyacela Nkosi ifinyelele lapho uthanda ifinyelele khona, iwenze umsebenzi ngoba iyizwi lakho. Babusise bonke abayilalelayo kakhulu uma belizwa belenza izwi lakho. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele, akekho njengaye. Babunze bantu siyavalelisa, ngibuka nesikhathi kusele 5 minutes kufone obhukhe isikhathi 3 o'clock, kufanele kufone umuntu kusele 5 minutes nje kube 3 o'clock. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Uhlale enkosini uJesu, ufunde iBhayibheli lakho, ulifunde, ungalifundisa kwenovel, lijwayele izwi likaNkulunkulu, lizokusiza endleleni yakho yokukholwa. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande ovalelisayo.